Uyibambe we. Beka kule nto ayiphawusha ifana. Sinekuku. But sina sisaba nayo 190. Kodwa 150 tshonsa ba. Tongenzela. Hayi. Shangenye hack mfazi. Manje ngisalungisa. Yini so online songene? Yo, hayike nayo le card. Sakhe tripod manje. Mkhuba engifundisela ekhaya. Bukani. Hayi botsho mina uyaveza ke ngoku. Bukani. Alili binekaus. Sakhe tripod. Bara nje siyaliveza. Ngiveza ngoshoshona. Ha phara kuningi kubheka ububhala yini. Lutho. Ngize kubangani bami. Ngiqale town namhlanje kodwa sukwini. Bukani phela ingane. Omunye afuna ukakubhe. Awe ma. Ngiyacela. Ulive wami uhlezi lokhunje. Angazi le ngameli ngiveze. Mhlawumbe sinekuku veza mathanga. Iclass. Ama class. Hawu noma kude kanje cha banamehlo ukukhala nje konke lokho. TikTok ukhalayo. Sesiyakhile ke tripod. Yena uphula kahle bangayiphathile yakhe nkosana. Bengazi nokuthi phela kuzoba kube nalomshophi ukuthi ngibe live. Nice. Ngibe kahle. Okay, thank you. Manje ngizodla ngimile shithi Sazobuza baxa ubeka ngaphi sebanjani life nini ubeke ngawo uma drink. Oh, ngende kubambele kishona. Yazi nayizolo ngicela ukuthi ungangizibi. Oh, ungasibambi ingcenge ezwini bazokubhena. Angibambanga nje ingcenge zavete bangihlani live ngombe. No she's okay. Ngiyabuza bakubhenela nobukuzidlalisela amabele akho la. Mama. Ngoba njalo uba khona abantu abaveza. Yilo into engixakayo. Ukhokho nomkhulu. Abe. Hayi wena simbongile. Ngiyasindibele. Cha nje usiphuza kanganje sinekukho. Ukayi bandiphuza kanye ndabeka lapha ngubethuna. Solo sakho drink ongazongithela. Siphi nala. Hawu ngeke phezulu. Sise. Senjani guys? Yo. Bethu. Tripod enjani? Ay. Ay shisizot. Kengiyo uma kanjalo nje. Hayi ngiphesa ngobhozo. Hayi dawo. Ungiyani? Ke ngokuzodla njani ke mina? So ngamani uhlale emqamelweni ke ube mdleke. Ngithatha imidubu we. Baby. Imidubu owubeka. Sokola. Hayi phela isixhosa ngisazi kahle uthini ngongeze. Bo. Ngithatha ingubo ubeke yona. Ndibeke phi? Esiphelweni. On bed. Oh. Hey, Sam. Yeah. Oh, mhlobam. Izere se. Kego ngayikhenzi. Fakisisa phaya ekhoneni yamabili. Ndinganisele lesami dress yami. Linganisa somangaveli. Ungandivezile la. Hayi ngivese. Ngincede mina msuka mangini. Khobeka. Idress yanini? Uthenge ngo? Ngimali custom. Hi para and Xhosa Hans Count Bullsel. Nkosiyami. Manontombi. Andana kuntombazana. Gangok, this is my friend Sinekuku. Hey guys. Meko, and she's from Tabankulu, Eastern Cape. Yo. Tuyamkele. Okay, Oh yeah, usa ujudging. Njengoba ngabo abanifundisa isiXhosa, nathethe isiXhosa. Sahlangana ngo2022 Yes ke. and still sisayibambile kwangoku. Singenamali, singenalutho. Sidla spicy rice. Suyichaza lo nto abantu bazothini tho. Sashala ukuthi sihlupheka, singenamali. Hayi bethuna ngithengathi nje Hey Until G. ugogo ayibo until ugogo Oh sana ngathi nduma. mlepha Uzoyithini?
nokukusile uyangiphambisa. Unjani ubonile isizo mdlalo esifuna ukusiza abantu abakwazi ukuvuka. Okay, abakwazi ukucula. Mina ngicabange wena sisi ufeze amaphupho wakho. Ngiyabonga Khosi, ngibonile yazi. Ngiyabonga. Kade thina zami sengithe usizo ufuna ukuvula into. Uthe uzofaka fakile. Uzofaka meme indaba Excel. Awuculi ngani manje? Yanginganyisa phela nami ngamtshela indaba yalo ya Ayanda Dance wakwayenza. Ngakho kwa-Ayanda Dance. Enkosi siyabonga ebhodisi. Ngiyiqiniso. Kodwa izophela ukuthi elo yafanele nesinqeni. Khulelani. Hayibo. Lilabile. Izithomi zakho. Umajobe uyanibingelela guys. Hello Majobe. Sizovela sisebhizi. Bajaji. Ngicela ukhulule ibhodisi. Uzovela. Siyabonga nje. Ugcine tholakalile ugela nje ibheki izolo. Ubukhona la bamisa. Guys ngiyabheka emakhamereni Ukuthi ntshela ibhek. makaqeni. I don't think utholakalile. Okay. Uyavela ngishana kanje. Manje ngiphuze la kufuna uphuze. Hayi nje ngifuru bakutheni ngizoba ifuru. Ishina macinga. Babona nje class. Yazi kanjani yini? Izolo nje kade ngangiyobhala. Nami nikhona benibone ivideo. Njengoba ngiyobhala ngiphathisa usimisa amaphepha ade ngicrema ngawo. Mhlambe bekwama answers awu4 yabo. Kahle kahle bengicela isitombi ngicela ngibekela sadukela nesitombi sesiyongena ngoba ngithi bekuyikhoma lapha. Hayi ngibambuleni ukungena ngive student card sami ngalokho ngene ngihlaya phansi ngabe ngiyobhala. Kanti nomshophi ke owesit number. Siphume futhi mase siphume ephepheni. Two girl bengilandela cabanga. Mina angisayikhumbuli angikhumbula futhi ngamanga. Hayi Bengilandela lo first back noma. Two come emva kwami. Mina emva kokuba ikhwama bese ngade ngiphatha phatha ikhwama phela nami. Xa sikhoma nje mhlambe esisibile ngisikhwathile bese nefoni. Indlela abantu abakhele singakhona. Hayi. Ngibheka ke mina Ngicela isifoni. ngibheka njengoba ngibheka futhi ngibheka i-exercise elibhalwe isimiso phela. So athi ngizokhona lapha ngibona akephi. Kanti sibese uphume eqala. Mina njengoba ngibheka nje isikhoma sesivese sihambe. Two girl uyabonakala emakhamereni ukuthi mina ngifike ngisesha ikhoma zabantu. Emva kwalokho ugeli angangibuzi lutho nje afike sethatha leso sikhwama aphuma hamba. Iphoyisa ngelisho lokuthi nina nje niqoqede. Yini welifika uyikhwathi ikhwama mase uyasibeka lo mase yaphuma uyasithatha. Jeli. Ngisenjeni. Bathi nje mbathu Hayi angingeni leyo nto. Yazi into engifuna yenzeke mina ukuthi bye uzokhetha phela kodwa ngobe right. Hayi ngingikwazi ukukhetha. Ngiyithanda nje ngikuqinqa. Lapha right kanjani? Hawu. Wena ngani? Ovela lapha ebantwini Hawu. bakwenza. Ngicela nimtshele guys. Hawu nakona bokufela Isisu. uzokhetha. Ngizomapha. Yebo. Awungitshele ke. Shutha sivezeni sonke khona Mana zokhetha. cabanga sengihambile. Guys, ayimfanele lo muntu lengu Ngicabanga sengihambile. jikeleza naso. Yes, ngifuna babone lokho kanalo. Sisho siufa khona. Khetha. Uzokhetha nje. Isinezi sisonke. Nathi siyakhetha. Nadatha ama-followers Hayibo. eParadise umeeting lo muntu. Ma. Awazi wa. Ngiyakhumbula mina. Babo makazokweba ukuthi umeeting umngane wakho. How to right. Uyamfanele nje ongezizweni. Uyamfanele. Ngiyabonga guys. Kanje ngobe right kahle kahle. Mhlawumbe uma ngijwayele igqoke guys. Uhluthi. Enye into ufile uyayidlela nje manje. Sizokhetha, nathi siyakhetha. Hawu kuthi uyafanele umuhle kabi. Cela ungibuzela kuyena ukuthi imalini ingubo yakhe. 142. 140. Different colors. Kuyazana nokuthi uyithengephi. So nguwe nabe ngiphendula konke. Yebo 140 mngani ngithike. Uyirana futhi ungamthuma kuthengele umkhokheli rana free. Ise super fashion ku street. Ngishilo ngathi kuphi la. Uyirana. Shona nanithengele. 140 inkosi yami akube cheap. Hey ifike ibiza le ngubo kodwa manje se cheap. 190. Isizokwehla. Ikhona engifuna isiqhubeza. Hayi. Le vesi ibele la. Jofaka itight ubambe isisu. Okay mngani. Ikhona tight eSara. Hayi.
Isa manje mina ngithengile. Uphinde beyithenga nitshona. So ngisimile mina ngisesikoleni ukuze uma kupasa sinyathelo. Abakhipha ivideo. Kuphela Chomi. Yes. Kuphela. Angeke ngifile ukubona umuntu engifunda naye mina ukuthi hayibo. Usibani bani? No, usibani bani. Njengoba egcina ivideo bathi ngani izosizakala kanjani impela. Ngaphela usizo ezolithola ukuthi uthathe ivideo ifake emagroupini buze ukuthi ubani lona. And Sothi mina ngicela ukuthi ngiyazi ukuthi upharalo. Hayi ngeke ngakwazi kanjani. into ezosiza kumele basheshe bayikhiphe ivideo ngoba kusabhala. Angaze ahamba umuntu. Ngisebenzi ke yonto abakhipha ivideo. Akuveli lapho. Sekunombolwe mina into siphuma nobovu. Hayibo. Ooh, smash. Eyakho uyithenge Mr Price. Ngibe Between le nale mnyama. Bali ngathile chom. Abangani one thing about my friends bame kahle. Kodwa mina I love this one because they are Paradise. so Ingikuthini bese bese yakubona ngithethe. ngikho ke. Nqesa bengayithanda. ngingavela ayibo ngiyabona ukuthi ngiyavela. Tripod ingajeke ngani? Oh but Leana Chomi, I love it. Hayi nami ngathi Chomi Ingaba ngiyahamba. nengono mina zingona ngasi. Sanqanqa ngalokho thina Chomi. Tokayithi. Kambe ngona nginayo ngona miyavosha uma uyithinta like ayikho. Uzosokola emhlabeni umntwana uyozwa. Ngaphandle mengigodola. Cheese. Inhle Chomi yakufanele futhi nale. So simple for a date one. For a date. Sasho kulo that's why. Good date ufake leya. Bukan chom yam. Jola sa chom. Naso. Ichome naso ke mina. So yo sne. So impundu. Impundu njenhlamba. Oh. Ela ngazi mina ngilokho. Bese simdlala ngayo. Enkosini guys yazi. Ngiyabonga. Nanko umuntu othaka nayo ingoma shutha wedwa. Ubala sina kanayo ngone. Noma nginayo luyanta. So niyas. So ayosne how she looks like the girl from the pastor's church. Ubani? Ubani lento bazali kumnandi la Paris EPA le. Philekile bezilana. Ngiyabonga amacebisa. Right le EPA yaphulile on. Manje ama PA How ngathi she looks like the girl from the pastor church. I wonder who's that. Yosne awu macebisa ngiyabonga. Ngazi ukuthi ubani lo ofana nentombazana. Fangabe namaphuli kodwa. PA nje ibe nephuli. Ingabe sibe PA without a phuli. Ngicela uhambe nentombazana. Excuse me. One packer down, don't guys. Second band that one. Oh ma. Iyandwala shaka into ejikila seboxer. Chomi muzibanga umpila boxer. Oyasikalo uqala letaba nkulu phay. Igroup yasetama nkulu ingaba yakho la. Na Chomi ukhona nemfana ohlala emahoti beyipostile la. Sizojonga lapha Chomi kulo box. Asibheke iphepha yabona iboba forte basondeza because kuyabhala babapho box lo yini bethuna sawumila ijikila chipa. So I kindly wear dresses with name uyanyisa umuntu esekhaya. Hello Nisiwe. Uma wakhona like ngizozinto dinga inxibe enye into ngaphandle kwe dresses. Ngithathe advice. Bame kade labantu Yakulela. Yo. Nyambo. 360. Konke bengifuna ukuyenza mali. Ngithe kade ngingumfundisi ngiphosta. My page. Hayi ngibheje mina. Cela uzungisendele. Uyikhuphela mfana charge. Ngoba sazohamba. Siya. Ishayela. Awe ma, phela idatha ngisibona khona kuthini.
No. Bophowa Kuphi be- isebenzisile nto. Angazi why report. Shuthi inhleki resi yami ngathi apartment. Yinhle. Hayi bo mengingabatshengisa mina izinto ezilana ngelakhona. What job? Iwona nje ongiqoba. Hayi bo engathi amakhabetha asesikoleni. Izodrop zala ekhaya. Hayi ngeke. Lapha amanye ama PA mahleni. Yabo nje ugele ngangiyomenzela ipromo eyinwele. Yo, indlu yakhe guys. Ine chest and streets. Yibhlophi Inekhishi. ngibuya ngiyaphumelela neso. Opposite uSozo. Hayi ngeke mina Ngiyabonga ngithi ayibukela engathi abantu Hayibo, guys. Thami, Khona ama PA amahlanga nje. Into ole. Hayibo. Enhle PA sisi. Yabo nje apartment leya. I-apartment nje leya. Usuyitholile donation yase check. Mina donation yami Bucala ama donation eh? ngisadidekile. I-donation yakho. Ngiyabonga ama-gift Gugu Sibeko. Khanyisa Mdlayosa. Akithi. Eish, content ngakhulumi nje ngayo la. enjengani? Amayes. Hayi, Aziziphuni. angikhulumi ngama-wings. Ngisobathe i-bag yami. Ngizoyidlela siliyama sengilala ebusuku. Unesikhathi sedala. No, ngisuthi. Sengabe ngiyamosha mengidla manje. Otherwise anginayo into engizoyidla manje ebusuku. Ngiqapha ukuthi ngithenga okunye. No waste. Utsho. Ngizokuthenga ngathi amalon. Ungathathi elikhulu. Ngobani? Ngathi ama-chicken fillets. Indaba. Umkhethelo wena obusise kakhulu. Ukhetela wena. Wena obusise kakhulu. Ungathathi elikhulu. Kakhathi umuntu athole iqupha. Ingane. Ingane. Ayisusa amaqupha. Akubandele iy'nkanola. Hawu. Senithathile amaqupha. Qupha. Oh. Angibonile la ke. Ungathathi. Libele. Okay, Thatha yes. ingalo yakho. Ingalo. Nansi ingalo. Hawu yini ngathi iqupha nje? Ingalo. Yasikhulumana Ingalo. Okay. Angibonile. Busithi akasayibona ingalo sinegugu. Sorry, kodini. Cabanga naye mfethu sezakubona. Sile mfethu ufuna ukuthatha iqupha. Sapa ke. Nayo. Nande. Kutheni ke wayibeka ecaleni? Ngiyandlela Oh, ntombi. ngithe yakho phela leyo. Kanti nibekane yodwa. Amaqupha mabili. Wait, ngisahlangana. Ngicela sibale manje ungahlangani. Mangabe Somithatha, thatha iqupha. bekhona enye wing la. Yes, it's 333. Awona lento. Uthi sarga kodele. Nanguwani. Hayi, mina ngiyabonga right. Asilumisana. Lum. Ithi lento ya. Luma. Angihlukanisele. Kengo. Uzoluma isikhumba sonke wena. Ngiyuma ngathi nginyama bona kusolile nto ka. Awusalumiki. Ngiyakunikeza. Thank you. Oh, Tswan vele nonke bo inkinga ezobe khonje. Ngokuthi asikwazi ukuhlala sonke. Nanokuthi abanye bethu bayaphanga amabeza so. Njengoba No, abantu guys. sesingabona ngabantu. So vele mase siqedwe. khona ngisho ama-drink lama-glass ngala so uTikTok uyangibhena if Hayi. Indaba. Indaba. Mambo lama wings. Hayi. Umnana saswazi. Yo. Simanje. No, something off. Ngoba Adum. ndiva kweyonto. Hayi awamnandi. Ngichaza na ubaba. Asaphana nje. Buwa ngiyashantshela wami kodwa buwa ngiyawadla. Ngivavele nje ngisona. Inyama isola hayibo. Cishe ngibulala inyama. Ngikubona iondi ngeke. Ngicela futhi Ungena ku live ka Paradise vula uthi uyafika. Uzinyama. hayi. Siyacela basukume bavele kancane. Hayi ngeke.
Thina wathi uyabadriver ke ngoku. Sithe sovela xa sigqiba Thina ngathi bayimoto ke ngoku. Bona umshayeli. Uba fethu ngeke yazi kuyamstress lokutshela baseboxer guys. Awubuza abantu bakho kwi-live. Ibona bayasangiphuza ibona muphubo. ngeke ngibuza notshwala. Thina siyaphuza John ngicela ubuza. Othi Buza buza. lapho kuseka. Never pay more. I'm sure uthatha ku Facebook lento sokhona. Ngikhala ngumsavuko nje. Chomi buka. Oh guys mahle namatembu. Buka le lenga. Adidas cabanga. Oh, snoko. Cabanga chomi 450. Nangu sipho uthi ongeza thina siyaphuza thina sipho. Athineza. Hayi bo Nkosi lunjani sipho? Ulapho kuzongezi. Kukhona. Ngiyalibona. Buka nazezeni ukesha nje ngani. Bathi ubona bonke oboxer chom Uthuma umsako ku180 uthu. Awukusiya. Yeah, lo 150. Mngani lona isikhuluma ngawo 150 lana oh. Guys ngine stress njengamanje because ngiyafuna lokutshwala. Engangazi ngizokwenza kanjani. Ngizogcina ngibuza kulabo abapostayo la Facebook uthi sorry ngicela ukubuza wonke boxer. Yo, masithikiliza wezithe inganga ngathi ibhodlela. Ngimake njike ndingahlala. Ivele chithele ukudla ngahle. Ingaze Banguthakatha. ungaphusho kwami. Ubamthufana nentombi eyabhonga. Man guys. Hayi bongibalo. Noze nishayo nina nifana nabantu abashaya abantu. Uthi wazofana nentombi yangiboy. Hi guys. Ngeke ngisho ngathi singaveli. So shaya into esingayazi. Sauce. Awababa lama wings. Ubekani lapho ufaka umtha? Hawu wachaba. Hayi wena. Hayi awachaba mathambo. Hayibo. Wathile nje. Magelisa. Sombo ngonyanya nje. Ngiyaqhaba nje ngifika. Hawu nosi njani wenosi? Phara kulabantu bapromotela ke. Abanye baba invite shoma abantu bafuna ukungena. Akekho umuntu ocheap uJoma ngifuna ukulokhu nje ukucustomize ama weave ami. Khona benibona ethi 50 rand. Hayi. Wenza do dedebe. Ngeke. Ngiyayithanda oyinto echeap kodwa nje ngeke phela. Khona ukubonayo ukuthi ngeke. Yazi lama sokuthanda sisaba request. Jwayele ukuba ingane mfethu. Wena Onanyeza abantu abaningi abaningi. Benxa ukuthi ayivole izingane so nje ngiyayigwema leyo nto. Kanti akaveli umuntu la ukuthi ungakana ngibona besethele. Uyakungena kaloku bese umzekile. Ubona iprofile nje kuphela. Lezi ngane namafoni 9 years tshela. Ningo roommate cha. Akuhlangiswe indaba Saba wena kuba roommate. Graduate le. ngebe mnandi Uyagraduate ngisho. Bazothinja abantu. Asi Bazothi graduate nekhanda nje. Sebenza Salayo. Sebenza Degree. musukuyisho leyo. Yabathi Hayibo sihle Snoop. bengingani. uvule kahle nje futhi inkinga iqala masekula bese gebhula Ingane samncane Wona nje. washo zibona inkinga nje. Mara dahle lenza untombi yo Hayi. Ongeve uphaphile esikoleni. Hawu. Compliment noma ngozalana uthangithini mhlambe. Ongeve uphaphile esikoleni then mina masengithini. Oh okay ngiyabonga. wathi ngangiphapha ngempela Hey angiphaphe ngempela nje. Because I don't understand. Mhlambe ngiyancoma. Mengincoma ngiyabonga. Manje usapho futhi uphaphile kodwa upass abayifaki leyo nto le. Manje ngambuza umuntu ethi ongebuhlupha esikoleni phela isho ukuthi ngangihlupha kahle kwamanje commenta kahle kwasho ukuthi hayi uhlupha esikoleni kodwa ngima awards asikubona ngathi hayi ke. Ngiyabonga. Nazi nangibhuqa kodwa asibhuqe. Hawu mawuthi umuntu wonke uphaphile esikoleni. Uthangithini
sokubuza ubungisithini angazi ishithi indlela engaza ukuthi ngizothini ngoba ngichaphile Afana esikoleni nomuntu ena wazwa kumphala mina bengaziba manje ndithini enkosi. Bengimane ngisho okay it's okay but ubufuna ngithini njengoba manje ngithi uthi ngiyakubhuqa ekubeni ngiyajabula mina lento eshoyo ngoba kushithi wena ubuyisho ngokufuna ngijabulele fine sengiyajabulela ke sekukubi futhi angazi ngoba wonke uphaphile esikoleni let's go away inkinga walayeka mafethu what is wrong there ngilikhulu impela yebo yazi lento ngathi angazi ngathola isikhathi sokuthi ngiyipost yona lento yalamateki mfethu ngiyathanda today kwamina nje 425 Cela ngiveze ukudla nekudlayo. Ha. Ma-followers. Ukufefela. Yena ngiveza manje. Anisi ngisuka mina bafethu ngaxolisa ukusuka neza ngeke ngiyaphanga. Manje uma ngingaphanganga angisheshi Ushuthi. ngicela ukusuka guys nayi kabi hayi ngoba ngiphakeme noma kanjani. Bathi nje. Yabo ama-bag abo asekhona yabo. Mina wami sengathi. Cela ngicomba lelo. So sengifuna ukuqedezela ama-wings ami. Please. I think Ngidle nje ngisuthi. Hey guys, bengisacela ningifollowe. Snekukumbi. Awuzazi kodwa ukufollow. Angizazi ngempela. Hayi ngihlobo. Hlala akekho mfethu umuntu ongaphanga. Ongazokhupha wangempela. Mina njengoba explainele Ingaki nje leyo. Hayibo ka yo ngayoluka ke salon chomi. Ezinohlesi nanoma nje imndeni enhlokweni ngiqala ngo7 ngo10 uthe ubethenga bese ngigqibile. Ashe. Nakhona ngiqala ngo7:15 ntoni. Ibona la bethi start ne-info. Yini lo muntu le? Yinjongo ile eyayilethe la advertise noma bese tlodile Ngenzake rice ngoba ngiqedela ukubhala nina. Ngaba 5 minute text message. Ngoba nesiqedela ukubhala. Lapho ndiyibone sene 2 minutes ipost. Yabo bekungisebenza wami lo. awukho serious ke. Navele phelela amazi. Hey nakule rice ngathi kuyaqoqwa. Bheka ibhedi zivile. Okuyabhakisha. Hayibo guys. Umuntu wathi lo ozivulela. Go to rest. Akhathi. Hawu ma. Ana. Lapho tu finally guys bese zivulela la Mfana la. Possible. Sine, do you have a TikTok account? Yes, baby, cala unfollower Snekukumbiko. Why you gonna bet is me? Oh, you remember herself. Shall I? But I am always some betting a show you. I should be space. I'm going to go right down and call space. I'm shy double bet, man. I'm shy. I'm doing Miss Sanchez mental cheese and anything is show you I'll miss some bet. There was nothing to be like it's able. Now it's the yeah, so we got on figure lamb. Yeah, miss you in better than hello, miss you. It's okay, I'm going to, but when you corner, it symbolizes into lento Zolalisa guys bendingazi. Kuthiwa abadala nabancane yithi sakuvela sise bleach. How? Niyaphila nganibona. Izinto eziphakathi. Angazi nami kuyazenzakalela. Ngigoduka na umbhede nizobuya nawo uJanuary. No, uyashiya. Kuthiwa ngempela nami ngezi double bed. Sanibona zingane. Hello, Shalom. I miss I bet umuntu esaphila. Yo. Ndiyakucela. 8, 9, 10, 11. Uyambona nezi business pop up. Hey,
Yeah. Owazana imali. Akone Reslandi ku-PA webakithi. Ndidikwe same le nto ndiyenza apha. Yu ngaske ndigcwale. Ungazicoslisela i-drinking ngoba phela ufuna ukuthatha. I love you too, Gugulethu. Sengisuthi yazi. Kanami kakhulu. Can I have a Soviet, please? Wena udla only one wing. Angwezwa nje kahle. Intoni PA i-private accommodation. Iyafana ne-rest cause phela iyafana ne-rest. Iyafana sho. So ingakho ngithi yes. Ukuthi i-PA ayikhokhelelwa esikoleni. I-PA ayikhokhelelwa esikoleni. Inoma stand wakhona. Inoma stand wakhona. And also imithetho yase-rest nayo ku-PA ayifani. Iyafana sho ngeke ukuthi niphethe ngubani. Ngifuna isalatsi. Thank you. Imali. Wasedlulisela yena. Bungathina manje kwakhasa. Sesithatha straw. Ndithathe abantu. Khona asimo se-routine manje. Wait. Lapho ngigodolise. Let it be. Let it be. PA ibhatalelwa nguba uyasibhatalela. Yes, sifuna NSFAS uyakubhatalela. Mina NSFAS sizontanga. Iyafana lento ise-rest lapho. Yes, asiphekanga. But siyapheka if sekuthiwa i-rest le. Ngeke simdukise akusiyona i-rest le. Ikhona irasombi kanje. Ucobisana ebusweni phara. Njengamanje Don. Kodwa nje ngicela mina ngikhethi. Asibuyele emakhaya siyodla uphuthu. Guys, yazi ngempela umuntu oboyela le fucker up yophuthu. Nento nikhalela nje idatha nendaba nophuthu lasekhaya. Yo. Soyithatha phi 300 Uma wayepheka ezinekuku. So njengoba ekhula uyenza nqavini manje akuyena ophekayo nje uyapheka yazi mama akaphekwa yena xa sikhona akayizi uzoyekelani uma upheka nje sontani bengapheka nikhona ayibo asikwazi ayiwaniyeka cenzisa asifanele ba wanifundisa manje uyele nqavini ngempela mfethu ngeke kodwa yena mbahle akunendaba nakho siyabonga asali yho nje usephela lokudla kwezalukwazi akasanonga ugeli ngibambela nomthela mina ngithelelela wena chomi yami uza kubambeleke nawe akuncengene ngoyisana kuwena yazi ngithatha le esidudla mina ngizothatha le ncane ngoba sengisutha but keep on telling yes thank you no ngaphela wena sengikhulumela umama manje angikwazi ukupheka so I can't do it yena akabuyele engqondweni zakhe ozokupheka kamnandi ngoba leyasenza Khona ongayifuni. Uzosidla sisi. Nakho. Ngifuna samvela. Manje indaba umsebenzi phara lingakolungi abantu abathe angibuyele kubona masengiqeda ukubhala so ngolesihlanu umsebenzi ngase ngawuthola ngomhla ka-1 December ngihambe ngiye ekhaya bese ngiyabuya sengizosebenza ke futhi siyabonga mangema uhlala kwamashu cha ngihlala Q Precious ongitshele mnganami uneminyaka emingaki ngifuna ukuyithola kahle lembuzo yakho ukuthi unangaki ngitshela iqiniso kade ungibuza nawe nami ngiyabuza ubuza ngani unangaki obeke Yo beka kanti usepheka kanjani phara usepheka ukudla kwabantu abangangayo akasanongi izinto akazidli ngobudokotela umtshela ukuthi angazidli mase kugaxela nathi yes nami ngeke nami ukuthi ndingayeki sekuyabiliswa nje manje bese ndinifakela ityiwa mina I can tell you na 15 it's okay my love I think umuntu obuza kakhulu ngizwe imibuzo ukuthi asanda ngiyaphila njani yes uyagxabhisa and uma uyagxabhisa yazi ngisho bontshisi lendlela noJack wenzele impilo yakhe ethu lapho mama ubesanda find out uba uneswekile wemngane usayitata mame usayitata akanzi nje nemistake owathi angayiki akayiki ngasho into ngingamjudge mama angimjudge uzoya kuyuhana themkoselo
ugogo wami loyo athi phela mina nginoshukela lapho uqaphisana noma same thing. So nje akusekho mnandi udloma kumele nihlukanise. Uzothini mngani uzolento? Ubhontshisi wenu uthose nampopo njalo. Cha kushuthi mina ngifunda ukupheka lento engayifuni. Nokuthi phela ngifuna ukuphekela mina ngedwa. Hayi le ngoba dem izingane ahlala nazo angize ngikwazi because angizeli. Umuntu akaphekele igenge yakhe. Nothi mina kube mina uphithizelela yona. Cha. Ubhalwe from size 10. Inkosi yami bona ngibophe. Ngiyakuphisha ingakho ngicophelele. Yazi ngathi khona la ngozela khona. Sanibona bethana ngcane ntanga bami Shani hi unjani? Okungcono wayi unga crook uphela unga-check it. Okay. Kudle kunopelepele kuzoba mnandi. Hawu ngepelepele ngiyosaba phara udlale rest ngoba awukwazi ukupheka ama take away umbhedo obhekiswa phezulu uyadayisa yini? Sendoyela umbheda. Ulalise kamanje ngiyulalise abahluphi. Nothi phela asikholela into eyodwa. Yabona nami ngithusile impenda wombheda. But asikho isidingo kuze akayazi isineko kulonto. Mina ndazi batsho mina. Khoveza into oyiselayo bazonibhena. Bazobhena. Mphuza ikhuwi bazonibhena abaveza ama class la. Ndiyayazi lelo andazi ba ena awondlulwa kanje xa yabo xa ndihamba ekhaya. Ngale mini ndihamba ngayo. Ngishiya umbhedo ndiwondlulile ndakhupha ingubo waqina. Ndazi kanjalo awondlulwe yonto. Mawendlulwe senifike apha. Ndathi ngifike mhlawumbe ye-following day. Bawukhuphe. Angithi yabo eyomisa endiyithethayo because akayazi leyo so yeah. Akho ngaxa ifengayazi endingakholela kuyo nami phela yabo nje leyishoyo angiyazi mina ekhaya kuyandlula mengihambile. Yabo ngelixesha usahamba. Akujabo kuyadlula ekhaya. Ngicela uvele kancane bayibona iprice nje sengishikitha lese. Chikitha ke mthombo mhloba. Chikitha. Kombo thina namhlanje we revolted. We boring. Phela ngiyafunda. Impandla. Ngijabo uthi mncane kanjani lo ozofomela kimi. Mbuka. You're scanning my follower izinga. Bo. We. Look, Shella, because it's about na 16. Uzofumela kimi nje ubone impandla yena. Seniyahamba yini impede yami? Sindlela. Yes, ndabile. Ayaba stress. Ilonto makhambula utshela. Ave nginebhati ngale mabeziveze ithi umuntu angawazi. Mnandi le preschool vekuthatha i-trip nje ngiyashutha bese kuphela kanjalo. Akukho ndaba zama-grade. Umphako usungakanani le khoma zengane. Uthothi umuntu ungekadle yonke lonto. Andise man free guys apha. I-trip man free. Hawubosho sana majazi. Amen. Ngiyachazela nje bave kuyothathwa izithombe kubuye kuhlale ayikho nje indaba yama-grade njengoba ne-stress se-grade nje. Ngiyaphela njani esido? Ngiyasona ngithi ngenzani ngempela. But for sure umnandi ngizothiwa umnandi ngani ne-grade. Jahi. Kuzoba ngakho noma kuzoya wena. Hayibo siphuma sonke ke ekhaya mfana. Yo. Grade ngale yodwa. Ziwu2. Ukudla manje kunizophala nonke? Hayi awahamba. Sila khamba wena umntwana noma wakho. Yo hayi ngiyaxoka sizophuma sonke ekhaya. Abanenkinga Musha ngeke. Yesisipha kufika nabantu belala ongagradisiyo ayobukela. Thomi ngiyomusha yo. Iplate ezingaka. Ubani ongafuni umvuso utethu my name? Yo. Ay ngeke okuhle sabe izinto engayiqonda. Ngabile my name. Ufike kodwa ngabona. Bekhona kubuhle. Sise. Yabona namhlanje. Bethu yelelelele. This is step. Hayibo. Bam. Angazi ukuthi uma indlela esilahla ngamlele.
Izobe zikhala mase begrade bedansa kanjalo. Hayi into nekhalisa nje lapha. Uzo experience nje. Hayi ngizokhala. Awanje uzobe usithi my name is usiyaqala usiyakhala. Uhleletho nje athi egqibeleni I want to be a doctor. Ah. Yes, ke. Dokotela. Ayi uzobujabulisa lezo zinto. Uma wehleze fika late. Athi mengiyosebenza mina ngisebenzela ukuthi phela udlile. Uzograde lapha mesudlani. Athi nje sambulo nomkhosi bona ukuthi ubozo itsela nje ekliniki noma umhlangano noma ngagrade esikoleni no grade grade R phela grade ka grade 4 uphela Yo! masela grade 7 ke ifewell Niyakhokha. yebo Kuyakhokha phela. wayengayingena uma wevele nje afike sesimcimbi siyophela ngaze ngakhala grade 4 ngathi mina ma bathe bethi paradise amahle mjalosi kwangakikiza umuntu ngaqalaza ngagigizela uMantando ngakhala athi bamtala ngiyaxolisa ifika nje sishaya kancane uncamsile sekhanjwa ngijonga ngigigizela gele avela nje ngemsebenzini mina ngithi uyazi Imake zikhona njengoba bephumile bayoshutha ngeke besekho grade igazi ngiyabusa nina nje grade thina sibhatala uma ngithi hayi paradise hawu uma wema wengangeni even imhlangano engayihambi qoboka primary yami umzali uyefika ezowuna umsebenzi wengane anoma kusenziwa namanje kube nje khona usuku la umzali ezofika azobheka umsebenzi wengane uma engayihambi lonto wayesho ukuthi ningibhekele wezimbili esho mhlawumbe uma wengane angasekhaya ozofika lokho uyacaba umzali maseqedile ukubona ingane uyoshiyela lo R2 sengilokho ngibakaza ke mina sengilokho ngibakaza nje ngamtshikaza phela ngamtshela sengiphasa umetric kanje gele awenzanga kahle kodwa primary awenzanga kahle uma umhlangano awuhamba owaka-matric ela nakhona sekuyoconfirma lezinto leyo ukuthi uyintombazane ngempela yini amagama akhabhaleke kahle i-date of birth wara ese iyoconfirma leyo nto okunye hawu ukutshela hlathi mina ngiyozama into ozoyidla mengibuya leyo nto yakho sodlani Kodwa usuqinisile. usoyiqinisile kodwa kubuhlungu uye ephathini kancane ngiyaye Izobe khona phela nkazi. khona ngithi kuyadlalwa ngangisoyela phela ayibo umzali sethi nje gqi uthi urandi enganeni yakhe hayi mina hayi kodwa naye ke bebefana lokhu abhekela besanikise naye cha umfazi ekephi kuze kulokhane kubhekelana nengane yakho isisu sami labantu Chome kanti vela kanje indaba yoku requesta mina ngiqhela u requesta la wena unga accept Ukurequest? hayi requesta manje konke ngifuna ibona Ukhuhlele phela. hawu khona ngiyabonga yami no2 yobhala la request ngizokubuza ibe student card sakho si right na abantu bayajikiswe orange lothu paradise u accept siyafana mina nawe mawupheka uhamba umhlangano ama-grade ayibo ukukhokha wayekhokha angize ngiqamba mangake lapho mina ayikho ilo engakazi ngihambe lento yokuhamba nesikole ubukisa umango angiyeke lo uyangigowisa ayikho trip i-school trip engakazi ngihambe awukho umshuthe engakazi ngiwushuthe yabo nje yonke into eyenziwa esikoleni uma wenza show ukuthi shembandla uyayenza but ukuthi eze esikoleni wagcina uzongibhalisa grade ngikhumbula nje ngisho grade R uma ngishiya grade R sisi ngakhala ugelo wahamba ngabheka emuva ngisabathe ngikhale ngithi gate ka grade R uma wahamba ngabheka emuva futhi wangitshela ngishiya wathi masubuya uzobheka abangakini khona ngekuziduka usubuyele ekhaya aphindange thi ufana nami uma wakho akazi ngeni nami ngibhizi uzodlala umuntu ngilokho ngiqeqa ngithi yabona same as my mom Manje yabo mawashana nesicefe shem. Sikulindele mhla 21 where? Oh God. Mhla 21 ngazi ukuthi imash nje ile nto. No time abantu bengibhuka mina ngazi high school ngabhaliswa sisi ngize ngaqeda khona engazi uthisha wami. Lo mama wayisiya shame oyela mina noliwe. Emhlangano engayiloko hlobo kuma. kuma. Mama wayehlele siya shame.
nokuthi kuyakujabulisa kuthiwa nje nangu uma lapho wakho kwenye ilali kwenye indawo isikole engangifunda kuso ngigibela umamanye mina nje futhi ngase ngiphona enhloko ukuthi nje ngiyazi la mfazi usakezi kangathi kahle kodwa uqinisile uma wakho weyela mina no yes uyaqinisile because wezama as much as ayengezi kodwa shame i-event kaZoziwe yes yawo nje kwana mina shesha ngikhumbuza because ave ngikhohlwa fanele ubhalile into yabona ngerequesting sengize ngalokhu nje into anansi iyavela shisa nginaka ngathuma yabo iyavela ngoku ungayikasiphi nge-accept sizolokhu nje akazingeni ncamsile nasesikolweni hayi bo ezothini hasikolwa ngitshena wathi ngiya grade 8 wathi amacala ngi-attend ndaba yamacala mina angeke ngize ngilove umlungu wami ngihamba amacala akho zazi la ukuthi uzowenzani emva lokho waphuma kumina waze weza ngomhlangano wokugcina waka-matric nami babengenza njalo kwamasho ngizoma egesini lesikole ngilinde umzali ukuze kuphele imeeting guys abazali beni bazoba nesono mina wasenganje ukuthi ake sivele ngangalindi nje awasesitolo straight mina ngangasamlindisha egeyithini ngangazi ukuthi akezi futhi wekade shi hayi uqhubeka Thomi hayi bo yabona ngichaze kahle hayi kanti sitheni manje wena umlindelani uhlezi wazi kahle ukuthi akezi mina ngazi kahle nje uma akezi washa mama ifika hayi futhi afike niphathele imali angithi yezwa lonto ayijabulisa nawe wawunawo nomdlalo wokukhipha incwadi esho mina kangihlala emqashweni Thomi kwamele nje afike kathi sise-right ishebo sise-right malokhera inanyedangale ngenje mina ngagcina ngingasawahambi nje ngingasawahambisi amaletha omhlangano kumzali nangagcina ngasayingeni nje ngoba sebeyamthakathakile utathenga waphathwa ikhanda anidlali Facebook nkosi yami bangayenzi leyo nto yazi ngempela ubalo Eastern Cape ngizoqonda ukungagqoka nami ephathini kancane ngiyaswenke hayi kodwa guys ngeke ngiyigqoke neza zonke yayibo ngaphumba udini nani yashko rich bo akhumbula siphusha la akhiwa phela edizini kalabu kusase Nhluphe usikhule nayo ngasikhule ngayo nathi. Bathanda nje abakuhle. Bangayi. Bangaka kanti. Ayike. Ngabantu ke bathatheka. Balelo induna. Yazi induna. Bethu silemcinga. Umas? Hayibo bethu silemcinga ukungana. Guys, akuna battery. Cela ukushiya la. Akanikeza nenotice uvela atsho ngokuthi papa yinkabethi lithi live ended ngempela. Hayibo. Papa Imbola, thanks for joining. Lwade ngibuza ngigqokani. Shothi live ufaka amalola ngempela. Buwani nesikhomba sami kahle kahle. Yesibo. Naso isikhomba sami kahle kahle. Awukhanya basadumile. Shadala sathekile. Utheni wadabukisa.
Mina umuntu ngiyambuza ukuthi ngibizelwani ngoba bawo uzoyithetha yena. No, but nje imhlangano yabazali ibalulekile bakithi attendani imhlangano yabazali. Musuku wamzali unga-attend. Usuke uzothola kanjani into ngengane if awuye usuke uzokwazi ngani singane yenza njani esikoleni. Usala ke? Ufuna ukuhleba yini? Usidumisa ke abantu. Guys, papa yini ngaphathwa ikhanda nje manje. Awu kahle bonke ukugibela nje embhedeni wakho sithi ngathi ungalala. Iboloni. Uhamba sikhathini ongazi? Ngisangalala kancane. Then masiwe. Phela wena ungalala mina uma kuthiwa ngiyahamba mina ngizohamba. It's not